Ngibhalelwe uThabiso la wakadladla uthi unenkinga noma wengane yakhe. Ingane uyayondla kodwa uma wengane akathandi ukuthi abone ingane. Njengoba ngithola ithuba lokuthi ngikwazi ukuthi ngizobeka inkinga yami kuWesibani Media, ingoba angilitholi ilungelo lokuthi ngikwazi ukuthi ngibone ingane ngesimo sokuthi ngiyayisaphotha ngey'dingo zayo zonke. Isizathu ngisithole ngokwanele ukuthi kungani ngingatholi ilungelo lokuthi ngiyibone. Kwezinye zey'mpawu kukhona la ngibona khona ukuthi ingane ngeyami, kukhona la kubonakala khona ukuthi i-shape yayo ebusweni iyabonakala ekutheni ukuthi iyafana noma wami ongizalayo. Manje-ke ngiyafisa ukuthi silunge sesidlule kuleyo ndaba leyo ekutheni ukuthi sikwazi ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyiqhubeke ngiyondle phinde futhi ngikwazi futhi ngiyibone. Kanti uyamuzwa uThabiso? Yebo, ngiyamuzwa. Mhm. Hhayi, le ayishoyo yona ngiyayizwa. Inkinga manje mina ayingihlali kahle ukuthi ufuna ukubona ingane yami ngoba phela manje umuntu uma umonile kufanele ubuyele kuyena uxolise, hhayi ukuthi ufake abanye abantu abaningi ababengekho ngesikhathi leyo nto yenzeka kuze kuba sekutheni kuba khona ingane. Kanti uThabiso wenze njani ma? Inkinga bhuti, ngazi ngimtshela ukuthi ngikhulelwe. Kwacaca ukuthi uyayiphika ingane ayinalo ukuthi wathi uzobona ngayo. Wayiphika nje straight ingane, ekugcineni wayongilandela osisi bakhe ney'ntombi zakhe engangingazi nanokuthi yikhona. Bangithuka ekhaya, bafike bangithuka ekhaya. Mhm. Mangithi ngizombophisa wathi iphoyisa akalisabi yena ngisho ngingayipholisa emaphoyiseni, iphoyisa akalisabi ngilimenze lutho. Mhm. Ngamyeka kanjalo, ngayizalela ingane yami ngoba nakhu eseyibona ingane isikhona, usezothi uyayondla. Nakhona bhuti angeke ngithi uyayondla ngokuthi ale 200 noma 50 rand uyayondla lowo muntu ingane. Iy'nto zengane yibiza kanje. Kulolo daba lolo ngaluzwa ngoba sebengihambele ngemumva, kwangayona inhloso ephuma mina ekutheni ukuthi bayothuka iy'nhlambo kubo kwama wengane. Kwabe yibona abahamba ngoba bezwile ukuthi nginale nkinga yokuthi angikwazi ukuthola ilungelo lokuthi ngibone ingane. Uma wengane Kwakuyibona yakhe uthi abahamba. uma wengane Wena yakhe wangayibala wena ukuthi wawukhona, awusayibali manje. Hhayi, Ngoba phela wena wakhipha igama lephoyisa uthi wena ulisaba iphoyisa, no manje bhuti wangayibala. la sizolungisa sizile ukuzofaka usawoti esilondeni. Manje wena mawuzophika ukuthi wawukhona nawe lokho Uzenza isilima. kuzodathi uma wengane kuvukele zazilonda ey'ndala zingabe sakwazi ukuyilungisa into efana soyilungisa. Udlala ngokulunga kwami wena. anginjalo mama. Usungenze kakhulu isilima wena. Bukisa ngami. Awu, bandla bhuti ngeke. Usuzulanda nabantu ukuthi manje ngizovele kumakhamera nakuma-TV manje uzongenza isilima, uzozenza isilima manje ufuna ukucatshangelwa. Uyindoda endala. Hhayi ngoba ngifuna ukuthi ngicatshangelwe, yingoba ngifuna ukuthi bangilekelele sithole indlela eya phambili Bakulekelele wababiza. Babekhona. hhayi qale Kade ubhizi uqala inkinga babekhona. cha bebengekho. Manje ubiza abantu ufuna ukulekelelwa manje siyakuhlula impi yakho. Owayiqalayo wena isiyakuhlula manje. Awusakwazi ukumelana nayo usubiza abantu ngibizela abantu manje.